Now ucwaningwa ngo-2019 lenhlangano yazwa ukuthi i-National Cancer Registry liveza ukuthi oyedwa kubantu besilisa abawu-15 bahlaselwa isifo somdlavuza wesinye phecelezi i-prostate cancer. I-cancer le ehlasela kakhulu abantu besilisa. Ndokubonakala izinombolo zokufa kwabantu besilisa zinyuka kakhulu behlaselwa isona lesi sifo. Kanti umbuzo omkhulu ukuthi bafundise kangakanani abantu besilisa nangaso nje lesi sifo nangokuthi bakhululeke kangakanani ukuthi bahambe bayosihlolela sona isifo somdlavuza wayo i-prostate cancer. Kanti ukhuluma kabanzi ngawo nje lo mdlavuza kuloko hlelo lethu sanjalo kuyena udokotela okuyena udokotela uZipho Zonke Mkhize ovela kuso isibhedlela esizimele okuyona iMelamed Hospital. Angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangeli Sibongo ngwakachirwa ubukele ihlelo lakho iKZN News Talk. Asiqhuquzele mbukeli iKZN News Talk bayingxenye yalo uhlelo lethu sebenzisa inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa nje umbuzo kuyena udokotela uMkhize ekhona kuloke uhlelo lethu ku Facebook isuyena uKZN News Talk kanti na ku X ubekade aziwa ngaye uTwitter siphinde futhi uyena uKZN News Talk uvula khombukeli lubalekile kakhulu kulohlelo lethu kungakho siqhuquzela ukuthi kuba ingxenye yalo uhlelo ngokuthi usebenzise inkundla zethu zokuxhumana. Dokotela Mkhize kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe iKZN News Talk asikumukele. Ngiyabonga kakhulu ngibingelele wena Sibongele ngibingelele nababukeli emakhaya. Kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe ngicabanga ukuthi ucalingo uzwile mangabe ngisho introduction yami Dr. Mkhize into odela nayo ke le on daily basis. Mhlambe before we go any further ngampela imbo inombolo zokushona kwabantu besilisa abaphethwe isifo somdlavuza zibonakala zinyuka noma kuyinto nje mhlambe le eyihaba. No, ziyanyuka impela and I thinking behind what is new lezi zinamba ukuthi abantu abaningi sebeyazi bezochecka ngesikhathi esidlule bekuthi umuntu utholakala section eseshonile ukuthi benalento le benalesifo. So since kukhona iawareness manje ukuthi abantu bahamba yochecka then baningi abantu asebetholakala ukuthi ikhona lento. So impendulo yakho khabazela and related to the second question which was going to ask you about the issue of awareness because those are also ama issues akhona ukuthi kubonakala sengazi ukuthi abantu abakaqondi ngokuphelele ikakhulukazi mangabe sikhuluma ngabantu besilisa. Ngicabanga ukuthi masikhuluma ngabantu besilisa you will agree with me Dr. Mkhize ukuthi when it comes to the issue of health into abangayigijimeli kakhulu abakholelwa ukuthi abantu besifazane ufanele bahambe phambili. Do you think there is much awareness when it comes to issue umdlavuza wesinye uhlasela abantu besilisa? Akakafiki la kufanele kufike khona kodwa kungconywana manje especially sekhona izinto efana neinkundla zokuxhumana sekhona omabona kude kodwa most yabantu uthola ukuthi basafanele baphushwe abantu besilisa ukuthi bahamba yochecka lento njengoba ushilo ukuthi uma-stats leso i-cancer number 1 kubantu besilisa umhlaba wonke number 2 ekubulaleni abantu besilisa kanti okuhle futhi ngayo ukuthi mayishosheke eyatholakala kuse-early lento iyalapheka kalula. I would also come to that question ngicabanga ukuthi balekile kakhulu Dr. Mkhize ukuthi mangakanani amathuba ukuthi ilapheke but ngifuna ukuthi sikunikeze leli thuba ukuthi siqale sichaze kakhulu njengoba sikuyona inyanga yamadoda kunyanga kaJuly ukuthi uma sikhuluma nge-prostate cancer yesinye yamadoda sikhuluma ngani? Okay, mhlambe kufanele siqale sichaze ukuthi yini prostate. So i-prostate abantu abaningi abanalo ulwazi lwayo ukuthi iyini. Okay, so i-prostate kuyinto eyi-gland noma eyindlala etholakala kubantu besilisa. Lento ihlala phambi kwesinye. Okay, umsebenzi wale gland ukuthi size umuntu wesilisa ukuthi ngenzalo kukhona izinto ezithize i-prostate le ezifakayo embekweni yomuntu wesilisa ezenza ukuthi umuntu wesilisa akwazi ukuthi athole abantwana. Does it happen ukuthi mawukuthi mhlambe usenayo abantwana ngeke sakwazi ukuthi abathole? Fortunately i-cancer le esikhuluma ngayo i-cancer ejwayele ukuthi iphathi yabantu asebadala sebeqedile vele ukuthi bathola abantwana. Okay. Kodwa nakhona there's no guarantee ukuthi mayisitholekele lento akwazi ukuthi abantwana ungabatholi ngoba i-technology yethu yokuyilapha le cancer isi-advance kakhulu. Uma ngabe ukhuluma ngecancer ikhona lehlasela abantu besifazane lesemabeleni uyithi mangabe ukhuluma nabodokotela bathi kubalekile ukuthi mhlawumbe uyithinta amabele ukwazi ukuchecka ukuthi ayikhona igland. Uma ngabe sikhuluma ngale specific ikhona indlela mhlawumbe abantu besilisa bakwazi ukuthi benze ngayo ukuze azwe mhlawumbe ukuthi mhlawumbe kunama signs anyana kunama symptoms anyana kuneempawu zakhona ezincane ezikhombisa ukuthi ikhona. Noma ungekwazi ukufinyelela kuyona igland kodwa umuntu ufanele siyasithi akabheke kukhona ama symptoms asitshela ukuthi hayi kukhona okwenzakalayo lapha kwi-prostate. Okay, so ama symptoms ke siwahlukanisa kabili. Kukhona ama symptoms uthola ukuthi umuntu akayi kochama
so uthothi isinya sakhe sigcwele yabo so uthothi uchama njalo isikhathi kakhulukazi ebusuku uvuke kaningi uyochama ebusuku and then kuma symptoms enzeka ngalesikhathi kumuntu esehambile waya endlini encane yozikhulula ufuna ukuchama umchamo awuphumi kahle kufanele akhanule ngempela kwesikhathi azithola usichameli kodwa ezongathi aqedanga ukuchama so wonke lawo ama symptoms la asitshela ukuthi hayi khonto yenzekala lokho prostate kodwa ukubalekile kakhulu ukuthi iningi lalabantu ababi nawo ama symptoms ingakho kufanele umuntu azisukele yena engezwa lutho ahambe ayoyihlola lento and kukangaki mhlambe dokotela la kufanele ukuthi abantu besilisa basukume bahambe bayoyihlola because bakhuluma ngokuyihlola ukuthi nje kumele ukuthi alinde kuze kube khona something I did say qale doctor ukuthi abantu besilisa nendaba ye health siyazi ukuthi kusayinto enzima kakhulu ukubona ukuthi engenalutho avela asuke nje ayekudokotela uthi ngiyohlolela ukucheck ukuthi anginayo into omdlavuza how often should umuntu ukuthi asukuma ahamba ayoyihlolela okay ngiyabonga kakhulu ngalombuzo ngoba nakhona lapho ekuhloleni kudependa kuma categories risk umuntu anayo ushuthi ebungozini ngoba nabo siyabahlukanisa kodwa abantu abasengozini kakhulu ukuthi angaba nayo prostate cancer lo umuntu osuke emdenini yaba khona prostate cancer so lo muntu simbiza ukuthi high risk ukuthi usengozini enkulu ne cancer yebele so prostate cancer kanye ne cancer yebele ngoba kuyahambisana mothi uyabheka ama genetics athinta indawo efanayo so labo bantu laba from age ya 40 years fanele bahambe bayohlola prostate cancer bese ukuthi kuba khona enye group futhi esengcupheni ethe ayibe nkulu yokuba nale prostate cancer labo bantu abanebala elimnyama abantu abanebala elinsundu so kukhona into kuma genetics nakhona eyenza ukuthi babe sengcupheni yokuthi babe ne cancer mawubheka nje umhlaba wonke la khona umuntu omnyama isuke ikhona prostate cancer mayenzeka early more comparison nabanye bezinye izizwe and iphinde futhi ibe stronger ibe more aggressive uma iqhathaniswa nezinye izizwe so labo bantu from age of 45 unebala elimnyama kufanele uhambe uyocheck ngiyafuna ukuthi masibike ukuthi ngisemakethe Dr. Mkhize usichazele kabanzi ukuthi mawukhuluma ngebala elimnyama you talking about umuntu ofana njengami njengoba sikhona la ohleleni mangabe sibuya nje emakethe Dr. Mkhize asithengise ke mukele Catering News mangabe sibuya singena ukuthi isigaba sesibilisa lokho nje uhlele lakho iCatering News okho ibukelayo